Only thing engiyidingayo kuye, i-focus more. Kunjalo. Yabo, ayeke ukulalela abantu laba abenza ngathi bayamthanda, bathandi yena, bazonda mina, basebenzisa yena, you understand? Because in after one year, 2 years, bayobe bengekho, uzobe strugglisha, kuyobe kubizwa mina futhi ukuthi, "Zulu, siyacela uhambe uyomsiza." Ngimsiza kanjani umuntu ophuma ekhaya wadelela, kangaphuma ngendlela e-right? Ngizoba honest mina, bhuti uTshatha. You understand? Yeah. But ngaphandle nje kokuthini, ngimfisela ukuthi abe ne-focus more kule kulolihamba liqalayo, bhuti omdala, abe ne-focus, enze sure angenziswa abantu izinto, i-fame le imngene ekhanda, nanokuthi ukuthi usene record company yakhe kumngene ekhanda, but only you find out ukuthi akazi kwakuthi ingoma ifakwa kanjani eradioweni, akazi kwakuthi ama interview atholwa kanjani, you understand? Udinga more focus. Iyo i-advice engingamnikeza yona, even if ulalele namanje, ukuthi umfowethu ngamthatha ngoba ngimthanda, ngangumfisela vele kona lokhu ukuthi afike lapha ekhona, you understand? So ngiyafisa ukuthi aphumelele, i-focus ibe moya ekhanda, ayeke ukuzwa ngabantu bezothi, "Hey, Big Zulu," watata yayibona loo nto. Ah, ngiyithola mfowethu, ngiyithola. Yeah. Izwakala kahle, Big Zulu, ibeke kahle mfowethu. Siyabonga kakhulu futhi nanokuthi ukwazi ukuyicacisa kahle. Nanokuthi awunanxa naye umfana futhi umfisela okuhle kodwa. Encane. Ilokho nje sikufisayo mfowethu. Yeah. Awuboni ke. Luna, mfana omdala. Ngibuye ngizokwena fanatic. Fanatic. Leli gama ngizolijwayela, mfana kithi. Injalo. Yeah. Uhlela ukhipha i-album. Webhuru omdala, angazi baphathi, kodwa nje iy'ngoma ziningi lapha, zigcwele ikhompyutha studio. Oh, mphathi wona. I-album izophuma umfana noma nisaphusha ama-single? Ngicabanga ukuthi into ebalulekile manje ukuthi akangene ebantwini, yabona? Once abantu sebeyidemanda, sebeyizwile, ngoba kubukeka ngathi kwayona le ngoma ayikhiphile abantu bayayithokozela kakhulu. Once ifike la kumele ifike khona ebantwini, sesingayicabanga ke ukuthi album or EP. Engathi khona ezayo kodwa enoKheza. Yeah, ha. UNyovest. Ikhona impela ingoma engiyenzile nayo uCasper Nyovest kwi-album lami. Ya, igama la Induku Enhle. Sesenzile nje, sekulindwe i-date kahle kahle ukuthi sikhiphe i-date liphume. Kahle kahle i-album liphelile, like done, liphelile yonke into ya. Ah, kusetshenziswe. Zingaki ingoma? Stallion, hayi, kuloko ngithi angikhiphe 12. 12. Ah, ngikhiphe 12. Yeah, plus ngikhulile phela manje, ngenza 40 nge 7 April ngizobe ngenza 40. Ngizobe ngihlabile, bhuti omdala, lapha ekhaya, nginimemile, ngizobe ngihlabe Siyeza. 6 yenkomo. Siyeza lapha. eBergville, sobe sikhona noma Kuzobe kanjani. kudliwa inyama ebaleni. Ebaleni nje kuyobe kudliwa inyama. Awuboni ke. Noma kanjani sobe sikhona, mfana kithi. Yeah, kusasa nenzani eThekwini? Hey, bhuti omkhulu, kusasa konakele e-Playhouse. Mr Somatekisi live in concert. Niyazi sijwayele ukumenza eGoli, kodwa ke kusasa siseThekwini ePlayhouse. Ongakalitholi itikiti akalithole namhlanje ngempela, noma avuke ekuseni ayolithola, ngoba kunuka sold out maduze nje, bhuti Yeah, omdala. madoda. Si on kusasa ePlayhouse. Bakhona abafowethu abazosupporta, ngisho ugazi lapho khona ukhuzane, iBlack Diamond, Inkabi Nation yonke. So siyacela ke kusasa Playhouse, Mr Somatekisi. Ongakalitholi ithikithi lakhe akahamba yolithola ePick and Pay, eBoxer noma eWeb Ticket. Sihlangane lapha ePlayhouse. Bafethu, siyabonga kakhulu. Okuhle kodwa, Big Zulu, qhubeka uyibambe mfowethu. Ntwana, Fanatic. Shwale, bro. Uyibambe mfowethu. Inhlonipho phambili ke, brazo, ne? Injalo. Akukho futhi okunye. Ey'nkundleni zokuxhumana kutholakala kanjani? Instagram Fanatic SA, Facebook Fanatic SA, on Twitter Fanatic SA. Yonke indawo nje Fanatic SA. Ngathi Ngathi ungasho uliphinde, bhuti omdala, leli gama lokuhlonipha. Igama lokuhlonipha leli libaluleke kakhulu. You see, ama-artist ufika kuwe eguqa ngamadolo encenga, nawe ulibona italent ukuthi lingeze lishabalale, libuyele emgaqweni, ngoba amandla amancane unawo. Uthi umfana ngumsizi, umfana athi angaduma avele akwenzele enye into ongayazi, kanti kwakhona ukuduma kuseyibanga elide kusamele ulihambe, you understand? Because phela ekugcineni uthola umuntu udumile, uvele e-TV, kodwa uma uthi uyabheka ekhaya akunalutho, amasenti awekho. Indlela inde. Uyangi-understand? Inde le ndlela, Bese mfowethu. bayalimala ngenxa yenhlonipho kuphela. Inhlonipho nje kuphela. Dankie, Big Zulu. Yeah. All right, siyabonga kakhulu.